Ukuthula makwande, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lo khulumayo usamkelisiwe indodakazi yaseSiyoni. Namhlanje ngiza nje nolunye udaba engithi engifuna lucacise kahle indaba yohambo nejeni engithathayo njengamanje ngobizo lukaNkulunkulu. Kuye kwahamba kuNkulunkulu wangivezela ukuthi kwasekuzaleni kwakho lukhona icebo engangikubekele lona. Waziveza ngey'ndlela ezahlukene. Ngizoqala laphaya before sizalwe, ngoba singamawele. Udadewethu noma esengishiyile kodwa-ke sazalwa singamawele. Ngokusho kamama laphaya uthi-ke esakhulelwe wayevama ukubona nje ubhaskidi uhamba ngaphansi kwenyanga. Bese kuba khona iculo elidlala elithi olanda buya, buya landa buya. Naye wayenga-understand-ke kodwa njalo uthi wayevama ukubuya-ke nje ngey'khathi ethile lo bhaskidi. Kwahaye kwashaya isikhathi-ke safika isikhathi sokuthi abelethe-ke sifike emhlabeni. Masifika emhlabeni uthi udadewethu wazalwa kuqala, iwele lami. Wayengazi-ke nokho ukuthi mina ngikhona. Bese ethi lo omsizayo umbelethisi athi yena hhayi, engathi khona omunye ongaphakathi emveni kwesikhathi nje. Uthi bese hhayi amzame-ke ngiphume-ke, kodwa ngiphuma nje ngiseplastikini. Kulo plastiki ngixenyekile, ngifenywe yini i-umbilical cord. Ngiphume sengithule-ke. Bese mtshela ukuthi hhayi lona omunye-ke useshonile. Angigoqe angibeke emsamo. Uthi mama hhayi ngikhale-ke ngimemeze-ke. Kuthi late ngoba kufanele phela kuyiwe esibhedlela. Sekufanele ngithathwe nami, kuhanjwe nami, angizwe ngithimula phakathi. Ngikhathi ngithimula bese yangembula thoda usaphila. Ubuyile umphefumulo. Lokhu-ke okwenza ukuthi ngibuyele emumva ingoba uNkulunkulu useyiveze kaningi ukuthi khona isitori esikhona mina bengingasazi. Ngoba mina lokhu ngikuthole kahle ngoDisemba ngonyaka odlule. Ngibona nje embonweni wami, ngibona umuntu ehamba ngani ngekalishi elivalwe ngamaglasi liqhutshwa amahashi. Umncane phakathi muhle kodwa. Uyehla uya komunye umuzi ngasekhaya udlulile ngasekhaya. Mina ngimbona-ke ebheke kwaNgcobo esitolo. Ngimsendele mama khona ngoba ama-vision ngiyawasenda kwesinye isikhathi kulowo muntu osuke ekhona kwi-vision yami. Ngithi ngibona kunje ngitshela hhayi kushuthi khona into ozoshona ngoba manje kodwa lo muntu okungimangaza lo lapha phakathi uyaphila ekalishini. Hhayi ngakusasa futhi ngiyayibona sengikulo muzi futhi khona kwaNgcobo embonweni wami. Ngifika nabantu-ke manje abangama-China. Siba baningi kulo muzi kodwa-ke vele ikhona imvelaphi kithi-ke ubuhlobo nama-China. Sengimtshela lo mama hhayi ngimtshela hhayi thandazani angazi kwenzakalani. Hhayi kuthi lately kufike futhi manje imbono-ke manje yengane-ke ezalwa isishonile. Kufika untombazane lo nengane la ekhaya. Uthe ngiphuphe ngibeletha amawele kodwa elinye ngilithole ngizale selishonile. Uthukile. Ngizale selishonile usisi wami wathi uthi uyaliphuthumisa wathola ukuthi hhayi selishonile. Hhayi liphinde livuke futhi. Hhayi nakho nami kufika umbono kimi. Ngiyabona manje naye ingane yimina ngiyavuswa ngishonile. Kwaze kwavuka nane-ID yami, ngacosha i-ID yami kodwa bengingane ngaphuthumiswa ngaphampa ngavuka. Hhayi kwenzakalani kanti? Nangu mama athi hayibo ingane nayo ingane ibisimuke namanzi ngazama ukuyilanda yabuya. Nangu nomalume same thing. Hayibo kanti kwenzakalani? Then bese siyaqala-ke indaba ukuthi engathi lesi story athi mama engathi wena Samu kahle kahle wazalwa usushonile. Kwakhani ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uyasibuyisela ukuthi le sasehlakalo sasivele sine-purpose. Nami-ke ngiyazibona-ke ngizibona ngimi phezu kwethuna elivuliwe ethuneni likaJesu Kristu kodwa ngihlezi phezu kwethuna imbono yami. Kuyangiqaka ukuthi ngithi mina kwenzakalani ngayibona ngihlezi phezu kwethuna likaJesu Kristu. Uphinde futhi ngelanga ngiphinde ngihlezi kwelo futhi ithuna. Ngibona kuphuma amanzi emneni wami ngithi naye yathi ngiyomgeza ngoba unenxeba esayidini. Kanti kwenzakalani? Hhayi ngiqhubeke nempilo-ke.
siyakhula nodadewethu, kumnandi siqeda isikole sihambe se-college, not e-college. Nami ngiyothola umsebenzi, naye athola umsebenzi, mina ngiye eHammersdale ngiyosebenza khona. Ngi-aplaye-ke, ngi-aplayela uba uthisha ngapha eMpumalanga, yena u-aplayele futhi uba uthisha eShowe. Ngiphinde ngithole futhi esinye isikhala futhi ongoyela engangi-aplayele khona ukuthi ngizoba i-social worker khona. Okay, ngisebenze naye asebenze, asinayo imali. Unyaka wokuqala akwazi yena ukungena, mase kuwunyaka wesibili mina ngisale ngokuthi anginayo imali, naye phela sibabili ayikho imali. Bese-ke ngibuya, bese kuthi omunye umzalwane engikhonza naye wakaManzini, ngiyabakhumbula nje ngoba basisize kakhulu. Bahlalisa udadewethu esefunda e-college ngoba wayengeke akwazi uku-afforda imali yokuhlala e-college. Ngibuye-ke bathi hhayi Samu, sicela ukukuhambisa komunye umndeni osemadadeni, banayo ibhasari yomndeni, sokufaka ngaphansi kwebhasari yomndeni ufunde ube uthisha khona. Hhayi bathi ngigeze-ke ekuseni ngithi hhayi ngiyahamba Nkosi yami, ngijabule ngoba anginayo phela imali yasoNgoya, anginayo yaseMpumalanga. Kwathi la ngikhipha unyawo nje lokugcina emanzini, ngiyabona hawu khona imoto ema ngaphandle, isihlobo sami esiseduze futhi okumele singisaphothe. Hhayi angene, kodwa futhi kade sagcinana. Ngihlezi eHammersdale, asazani, siyakhula nje asazani. Kodwa manje namhlanje la ngithi ngiyaphuma, sengithi sizophambana naye, avele afike. Akakazi futhi ayobe kulo muzi engihlezi kuwona, uyaqala shi. Ngiyibuza ukuthi uzwe ngobani ukuthi ngila ekhaya, futhi nakhona nami bengifikile ngisuka eHammersdale, angihlali la. Hhayi angene-ke endlini-ke kuchazwe ukuthi hhayi bese sithi uyahamba. Kodwa-ke ikhona iphosta, i-vacancy abenayo yokuthi ayofunda ongoya abe-social worker. Athi hhayi ngoba phela-ke i-social work into e-right, ingcono ithe hhayi ngizokhokhwa leyo mali u-R4,000, nami ngihlale ngazi ukuthi hhayi ngiyitholile imali yokufunda. Hhayi sihamba isikhathi, uyofika phela dololo. Bavula iy'kole, bangena abafundi ey'koleni, Januwari, Februwari, hhayi bo. Kwathi noma sihlangana naye kwenye indawo, ngoba phela ngangakahambi, ngisalinde ukuthi phela usazonginika imali. Wayengasayazi leyo, nami ngiyasaba uma-approach-a, mdala. Hhayi kwacaca ukuthi ayikho lento esasiyikhuluma. Wase ngimtshela-ke usisi engiphuma usisi Ncinci eHammersdale, hhayi sisi ukubhedile kanjena, nami senginamahloni ngoba ngiwumuntu ophume eyofunda esikoleni. Athi hhayi buya Samge, uzosebenza. Ubuyele emuva futhi back to square one. Funde ekholeji, ngapha ekhaya yawa indlu, kwaphela ngayo esihlezi kuyona. Noma ngivakasha-ke manje sengivakashele ekholeji kudadewethu, masiza ngapha emakhaya sifike singene ehlobeni, uhlale, malishona ilanga uphindele ekholeji. Futhi ikholeji selifana nekhaya kahle kahle. Hhayi, kuqhubekeke kanjalo-ke, qeda udadewethu ekholeji. Esaqala nje engakaqedi, ngoba phela sizothi uma siphuma ekholeji siye kuphi. Kwadinga ukuthi-ke sihlanganise naye, kuseluke amakhanda, sigawule igxobo ehlathini, kugaxwe, sifake amatshe, kuphahlekwe, kuzanywe lolo khethe. Hhayi nangempela-ke kwenzeka lokho, sesiqala ikhaya-ke manje kabusha, indawo yokuhlala ngoba leyaya ibhidlikile, ebese obuyela kuyo mhlampe sithi ukuzinza kuyona. Hhayi-ke kwaphuma-ke lokho okuphumayo-ke kwaze wapha until laphuma-ke indlu-ke leyo yaphumayo. Kodwa engifuna ukugcizelela ukuthi konke kufanele kuqale kubhidlike before kuvuke, ngoba noJesu Kristu wafa wase yavuka. Impilo yami i-characterize yilokho ukuthi ngisecebeni likaNkulunkulu ukuthi ngibuye ngizoshumayela ngokubuya kaJesu Kristu. Ilokho uNkulunkulu icebo angibekele lona. Yaqhubeka-ke impilo-ke, sengiqala ukusebenza-ke manje. Hhayi ngiwuthola umsebenzi khona lapha ngasekhaya eduze. Mangiwuthola umsebenzi hhayi ngiqale kahle, ngimukele uprinsipal wami bemnandi, 3 weeks ngisebenze. Athi hhayi kuthiwe mithi singasaqashi, ake sime ukuqasha, ngizokubiza kodwa mase ku-right, hhayi ngibuyele ngize ekhaya.
Hlale first term ngazothi hayi kuthi mangivula kodwa hawu ama-post asegcwalisiwe. Asekho isikhala sakho. Awu. Ngithi makuvula iy'kole ngisanganelwe yikhanda phela manje ngabe ngivunile kwezinye iy'ndawo. Kukhona nesikole ababefuna ukungithatha ngemali encane. Ngathi mina ngoba sengithathwe ngapha inkulu imali ngapha ngashiya. Angisakwazi ukubuyela khona-ke manje. Ayi, ngithi ngihamba nge-second office bese inhliziyo yami awufune nje ukuthi ubani ongakusiza kanti ngenhlanhla kukhona omunye umisi noma umem kodwa wakamzobe. Mzolo noma Mzobe kodwa wayezo-ekthela ukuba umhloli kule sekhethi. Wayefika first day anyuka i-ofisi lakhe inhliziyo yami awumlandele. Hhayi ngilinde nje isikhashana angene bese ngiyangena. Wangimungela kamnandi loya mama engangazi. Ngamchazela udaba wathi hayi hamba ubhala incwadi. Wahamba ngayobhala wasethi enye unyeke uprincipal wakho nawe ubuye ngosuku oluthile. So ngidane-ke ngenze njalo ngabhalela incwadi ngibuye angafiki uprincipal. Hayi kwathi nje one day wasethi yena hayi kwase kuMay, April May ya. Awungibukele lapha phansi kwakhona yini ohambayo wasesikoleni senu kwakuthatha ama-package-ke ngaleso sikhathi. Hayi bawathatha-ke. Ngathi naye ukhona uMisigeba lapha phansi nangempela. Wathi hayi woza kimi thatha ama-forms. Yo, it was a dream come true. Uyafika kodwa wanginika i-letter of appointment ngaleso sikhathi wanginika ama-forms. Ngathi mangifika esikoleni uprincipal no. Kuthiwa bangaqashi yithi esiqashayo. Kwakade kusaqasha bona vele kodwa sekuzoqasha sekuphuma umthetho ukuthi aqashe i-second office. Wathi hayi kuthiwa abangaqashi. Hayi ngabuyela emumva futhi ngazama ukuthi ngithi ngiyofuna phela sekugcwele vele sekuyi-second term. Ngidane ngiya-ke kuyena ngiripotha-ke egcineni ngezwa kusethiwa nje hayi kuthiwa wozoqala esikoleni. Hawu nangempela ngahamba ngaqala kwaba mnandi. Nakho sekufika unyaka 17 seyikhala futhi sekwenzeka okujwayelekile. Sekuba ney'nkinga sekufanele ngiphume futhi kulesi sikole kufe nje ukuba kwami la kulesi sikole futhi ngendlela okwasekuye ngakhona ngangasadingeki ngempela. Sengiyinkinga nje. Hhayi ngaphuma-ke ngomusa kaNkulunkulu ngahamba ngaya kwesinye isikole. Nakho nakhona futhi same thing. Hhayi bo ziyabuya. Ziyabuya. Hhayi kuphume-ke nami njengoba bengike ngachaza ekuqaleni. Bengingazi ukuthi kuzohamba kufike le level okufike kuyona. La ngifike khona ngabona ukuthi no sekuphelile. Kuphelile. Bengazi ukuthi i-career yami izophela. Kodwa uNkulunkulu ukuphushela ecebeni lakhe ubulale kokuqala kuze kuvuke okusha. Njengoba ngivuka namhlanje ngivukela ecebeni likaNkulunkulu esengikhanyisa uNkulunkulu ukuthi wena ngangivele ngikuhlelelile. Ngisho ngathi wangibuyisela encwadini ka-Enoch ukuthi wena lokhu kwakuprofethwe u-Enoch ilokho kuye kwenzeka ekugcineni. Wena uyoba umlobokazi kaJesu Kristu uyomemezela ngokubuya kukaJesu Kristu. Ingakho impilo yami inokufa nokuvuka phakathi. Ingakho izinto zami fanele zonakale bese ziyavuka. Yaqhubeka impilo kunjalo. Usisi wami engakashoni ngikhumbula nje ngagula 2020 ngahamba ngaya esibhedlela ngikhwehlela ngakhona into engangidlile kodwa ngazike. Udokotela agcina athi ake ngikufake escanning nangempela ngithatheke. Hayi sekukhona ukuvuka manje ngangihambe ekuseni ngabuya ngabo-4 bangitshela-ke kodwa bathi ye into obuyenza la wena kahle kahle nje umuntu ofana ukuthi uvuka ugaspa like ngathi umoya uyabuya. Ngathi udokotela mesefika athi ungethusile i-oxygen ngiyifake yonke ubusuhambile usubuya ICU nje. Ngathi ngendlela ongethuse ngayo hayi kodwa nami ngiyafila ukuthi ngathi nje something is new to me. Kwangathi nje emzimbeni angazi khona into eyenzakalayo kodwa ekhombisa ukuthi this is a new spirit, uyabona. Hayi
ngibuye-ke ngize ekhaya, kodwa ngakaze ngikuthathe ngale ndlela engikuthatha ngayo namhlanje. Kuthi 2021 ashona udadewethu. Ayikuthi January esehambile ngivele ngizwe kuma yonke into ithi ngqi emzimbeni, yimi inhliziyo kume yonke into, ngikhale khona lapho enhlizweni, ngikhalela ngaphakathi, akekho ongizwayo. Mama, mama, Nkosi yami, mama uzovuka ngingasekho, nakho ngishona. Sekume yonke into, kusele ngiyi-brain ekwazi ukucabanga kuphela, angikwazi ukumuva, angikwazi ukuzwa ukuthi inhliziyo imile, akuhambi igazi, akuhambi lutho. Kulowo mzuzu wokuthi fanele ngabe ngiqhuma i-brain, ngiyathandaza, sengithi nawe uyaqhuma i-brain ngoba phela sekumile konke. Kwathi la ngibuya khona, ngayibona ngijomba, ngabuya phezulu, kwangathi khona umuntu ongijikela ngisuka phezulu, angithi khahla wabhampa umbhede ngaphakama ngaya phezulu. Hey, kanti kwenzakani bese ngihambe ngempela? Hey, ngivuke ngimtshela omunye umeme esikoleni ukuthi hey, yazi bese ngishonile, angazi ukuthi ngibuye kanjani. Ayi ngiphinde futhi. Naku ukubuya. Ngibona ngathi manje siyadlala embonweni, nginosisi wami siyadlala ibhola njengoba sadlala ebuncaneni. Kanti mina ngidlala nabo nje angisekho vele emzimbeni. Kwathi la besuka bona kimi ngibuyela mina emzimbeni, ngaphinda futhi ngajomba, ngabona ngibuya phezulu, ngathi hayibo, kanti kwenzakalani? Nakho bo ngethukile-ke manje ukuthi hayi kusho ukuthi ukufa kungilandele vele ukuthi kuzongithatha nje. Hayi-ke kudluleke, shonile udadewethu. Nakho-ke seyiqaleka 2022. Ngivikela impilo, ngivikela i-career, ngivikela ikhaya. Mina sengisele oyi-breadwinner kuleli khaya. uNkulunkulu angikhombisa ukuthi no, you have to do this. Ngenhlanhla ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungigayidile kukho konke. Kahle kahle mina nje ngami bekuphelile. Nokuba ngiyaphila sengibonga umphefumulo ukuthi ngisaphila. Bengazi ukuthi kofika lesi sikhathi kuphele konke. Kuphele i-career yami, kuphele i-income yami. Okuwesi-ke bengakulindele kakhulu Nkosi yami, angazi, kodwa uNkulunkulu khona ngoba ngikukhuluma namhlanje ngoba sengi-understand ukuthi bekumele kwenzeke ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu. Bekumele ngidlulele test ukubonakala ukuthi ngoba fanele iningi indlela engisazoyihamba, ijeni seyinde, kufanele ngiqine, ukhakhayi luqine ngempela. Ukhombise umthembe uNkulunkulu, sezizimbi izinto seyiphelile. uNkulunkulu wavusa impilo kaJobe seyiphelile, wamvusa waphinde waphila. Bengeke ngiqale le jeni ngazange kufe okwasekuqaleni. Nomuntu ukuze aphenduke kudinga ukuthi afe, abulale umuntu omdala ukuze avukele umuntu omusha. Impilo yami njalo kufanele kufe okudala ukuze ngivukele kokusha. Okwenzekile lately ebengakulindela ngempela, la kuthiwa i-bank account yakho terminated. Hamba uvule enye i-account. I screamed, ngavele nga-screama. Lapho ngilindele i-pension payout yami, ngilindele ama-monthly salaries ami. Kusho ukuthi sekuphelile vele. Phelile i-career yami. Phelile even i-income yekhaya. Kodwa kudinga ngenze njani? Ngoba ukhulumile wathi ungenzi lutho, do like this. Mase ekhulumile uNkulunkulu, angijike eceleni. Ukutshela uNkulunkulu azi ukuthi ngitshela into omunye bezothi hayi uNkulunkulu udlala ngami, ngeke ngilambe mina. Methe ungayisayini into ethile, ungayisayini. Ngoba yena uyazi ukuthi egcineni uzoyisolva kanjani leyo nkinga. Kudinga uthembele uNkulunkulu. uNkulunkulu ungifundisile ukuthi wena, for your assignment, you need to be strong. You need ukuthi utrust mina phela. Kwijeni engihambile azange kube lula. Kodwa ke bese lisho iBhayibheli lithi babusisiwe othemba labo lenguJehova. Sekukunjalo
kodwa ngilokhu ngithi ngiyamazi umhlengi wami. Ngeke angishiye odakeni. Wabakhipha oDaniel, wabatakula. Nami kuyokwenzeka kanjalo. Ngimethembile uNkulunkulu ungifundisile ukuthi ngimethembe ukuze ngikwazi ukulungela ukuphumela ngaphandle. Ngishumayele ivangeli lakhe ngokukhulu ukungesabi. Athi lapha ngithuma khona fanele ngihambe. Konke kusehlelweni likaNkulunkulu. Ngiyethemba ukuthi ijeni isazoba yinde futhi izohambeka. Kuningi angiphathise khona engisazokhuluma ngakho. Bekusayisiqalo nje lesokuthi kubonakala ukuthi ijeni yami ayiqhamuki namhlanje. Mina engingakusho nje kithi sonke masimethembe uNkulunkulu. Nabasey'nkingeni namathela uNkulunkulu. Ngisazofika kuwena ukuthi usizana kanjani. Ungangibalekeli mhlobo wami. Ungalinge ungibalekele, subscribe. There is a lot. uNkulunkulu ulungiselela ukubuya kukaJesu Kristu. This is a window period engithunyelwe ukuthi ngizoshumayela ngayo. Sibuye sibize thwesa abantwana bakaNkulunkulu. Vele kakadeni sikholiwe uNkulunkulu kodwa kukhona lapho besiweak khona. Ngendlela ezahlukene uNkulunkulu kufuna kusale konke lobo weak kume umntwana wakhe. Athi efika uJesu Kristu afice isizwe sakhe simlungele. Ngisho njalo mhlobo wami, subscribe, ulike, comment, ushare, umeme nabanye. Ngiyakuncenga, kubalulekile lokho engikukhulumayo. Angikhulumeli imali. Ngisazokukhuluma futhi umhlaba wonke usazozwa. Ngithunywe emhlabeni wonke. Engathi uNkulunkulu angaba nani anibusise. Sivule izindlebe silalele ngempela. Kuningi engiseza nakho. Balishumayela ilizwi likaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Nami ngiyazi ukuthi ngishunyayezwe yibona ngikho la ngikhona. Njengamanje kodwa uNkulunkulu ungithomile ukuthi memezele ukuthi uJesu Kristu usezobuya. Kungekudala. Bazophenduka abantu. Isazokhulula iboshwa ejele. Usho njalo uJesu Kristu. Kuningi engiseza nakho. uNkulunkulu anibusise. Amen.